Konje bese koyike abani lana? Mfethu hayi angisazi ngampela. Abantu abahlala la sebehamba kudala. Hayibo mfethu ayizwa loo nto? Hayibo yini leyo manje mfethu? Ya la ngaphakathi. Ngiphi la? Kwento ekhulumayo la. Sama nizobuka ukuthi yini? Hayi angizwa lo nto. Isaqhubeka yisi. Usukushesha. Hawu uyathakatha. Uyathakatha. Hawu. Ayudemela, chamala chinta. Ayudemela, chamala chinta. Hawu mthatha mina wenzani sakubani hawu uyathakatha wose into uzobona emini mthatha hawu mabhadi mthatha ingane mthatha ingane Kaxolisa mthatha, kaxolisa mthatha. Untamen. Atamala!